danke mfana kithi wathi danke emsini noma bengibona bathi danke sana danke mfana kithi danke besho uma bengibona bathi danke sana danke mfana kithi wathi danke enkandla uma bengibona bathi danke sana danke mfana kithi wathi danke Jebini uma bengibona bathi danke sana danke mfana kithi wathi danke Yebulu uma bengibona bathi danke sana danke mfana kithi wathi danke Wanongoma uma bengibona bathi danke sana danke mfana kithi wathi danke emsini uma bengibona bathi danke sana danke mfana kithi wathi danke danke sana danke mfana kithi danke danke sana danke mfana kithi danke kunjalo yakhona inkunzi enkomo esinuzakali hosha gogoza cishe ngifuna maqeda bakala abanikazi omhlambi kweminye imizi bathi isiphumileke abafiji notesini sizokhala kuseyibanzi amanye amadoda ingozi ebandla becisele ngenyanga phezulu mateta phenduka imbhejaze nayisababi gilimisa uthula amathulasi wathula mfokana labathi ufuze abantu odavele bayasho ubushinga bakho busenhliziyo umafulatela bemkhulume kabo ntabakayikhondla bathi mfokana lufike kahle basayitshela ukuthi bawo amakhuluma kuzwakala maqeda washintsha ukhulume ekugcineni inkuzi bebeka amabala bathi usithi phenduka ube yisinca ungoma yakhe yesinti nesisindo kuyabajama yona imishini yakayana akhali kuthana umfokana ndlovu wathi yajama imishini yabelungu isomileke izulu konhliziyo mba ngipela kulo nyaka ngihamba nobhuti abadala kayathi umuntu ozongithinta bafana bakhe bayothi uma benibuza ukuthi umfokana luwoniwe yini emoyeni bese nibatshela nithi kulo nyaka kuhamba namadoda amadala angithi phela kwi-keyboard ngiphethe uJJ umfoka Mbuthulu angithi phela kwi-baskit ngiphethe ucela umusa umfoka Zulu angithi khona njalo entinobheni ngiphethe yona leyo ndoda eqhamuka qhunguzela izise emadodeni bathi thathe thitho uthi ungiphetheni uthi uthani umfoka Ndlovu esikengini ngimphusha ngawo amadoda amabili ngiphethe ushoti othuma kodwa mina ngithi indoda efishane kodwa yonke ngomsebenzi ngiphinde ngimphushe ngenkosi yebandla bathi yoyothi inkosi yebandla kodwa mina ngithi yisilokazane esimnyama esingesabe kube siyesabe ngabe nongegaga kusini ukuzilethela yimi njalo ngilanga eshisa esantela ukube kusemina ngabe kuyobanje inkuzi amaqhwiga abayikhuluma khona thi ukhona bafuna bafokazana umafika kuthuleke kuhle benkosi yesizwe leta mlandela ngenqobo ehlukana usitha sikababa ngwesabi noma ungakhala uzukhaziwe umdlalo engoma enamandla bayivuma kuzo zonke indawo ezisiyona bayivumile emsini bayivume hathi bayivume Western Cape bayivume eNkandla bayivumile nakwamaphumulo bayivuma kwaNongoma bayivuma eFryhead bayivuma khona leGoli bayivuma eThekwini kwelikabhanana bayivuma nakhona leKongezi ingoma yakhe bayidlale ngokungevume emsina kwaNokanga usuphela ikhono ngefakazo leyo ndaba wayekhona uyidumeze enkunzi emnyama ebathule sebeyibhoza ngemkhonto maqeda kalala kungadliki emini umahlala bemzona wakhuza ugogo noshezi wathi yekeni bafana bakithi inkomo ezini yilo lokamba likamamtshena lolahlala emsamo since 1999 kuze kube namhlanje kazi kuzesuka yithi ngicazwa amazi kwasipho umfoka Dlamini mayesho kanje mfana kithi ngifuna ukuthi uzethembe mfana kithi le ngoma yakho uyishaya phakathi nazi inkunzi leseyikhona kulo mculo kaMaskandi ube seqhubeka esethi shaya ingoma mfana kithi sivumile nenkosi emagcoma futhi sina amavulandlela siyathokoza masibuza ushaya nibe sengithi mina iyezakala efikele kwazonda amatico noma ngabe isukile ngomlando yithi ngizodlulisa ukubonga kubo bonke abantu abebenami noma bekunzima nje kulo mculo kaMaskandi yithi ngizobonga uSipho umfana kaDlamini khona lemsini ngibonga uSandiso Khumalo kwaNongoma ngibonga uNtokozo umfoka la ngibonga uSothandi intokazi yakoKhambula abanye bathi Sibhele ngibonga uZiyanda intokazi kaMsomo ngibonga uLabelihle eMlaba abanye bamazi ngokuthi Mbongokazi ngibonga uShenga umfoka Mvulane phansi khona lena eNquthu ngibonga inkunzi yakhona leGoli eSoweto eDiksozi
abanye bathi inkunzi umshikashika kwela sobu. Iphinde futhi ngibonga usikabonga umfoka Mthongo phansi kwelasenkandla umkhaya. Ngibonga ukhulekana umfoka Nala phansi kwelasenkandla. Ngibonga uthubelisa umfoka Nala phansi kwelasenkandla. Iphinde ngibonge wonke amakhaya omculo kaMaskandi ayivumile nje le ngoma ngenambulo. Ngizobonga uSminofa Malabathele. Ngibonga uNjongo umfoka Mkhwana. Ngibonga umzukulu. Iphinde ngibonga uNtencane umfoka Zulu. Iphinde ngibonge yona inkosi eMagcoka. Abanye bathi ivula nzulu. Wahamba Sizwe mfoka Nala washiya lo mhlaba mfana kithi ungasayibonanga into engenza kulo mhlaba. Yithi ngikhumbula amazwi akho mhlazane siseThekwini eDurban Station ngesikhathi usho kanjena. Yithi mfana kithi le ngoma yakho ngelinye ilanga ngiyobe sengidlala kanjena kule moto yami. Kanti wawungazi ukuthi uNkulunkulu useyokuthatha mfana kithi. Ngithula le ngokuthula mabonge mfoka Mhlongo vele umuntu engisizwa kaphila isikhathi eside emhlabeni. Yimi njalo ngileyo nje nolaka isencane futhi emqondo osheshayo. Ngisegoli la ngikhona intanga zamashinga ngivuma phakathi nqamalala la ngivuma khona mngani. Yithi kunjalo nje intanga zamashinga nongayithandi ikanzi yozayithanda yosho ukuthi Wesithasika baba kangwasabi noma ungakhalisa inyembe zikubula manje. Wesithasika baba kangwasabi noma ungakhalisa inyembe zikubula manje. Wesithasika baba kangwasabi noma ungakhalisa inyembe zikubula manje. Suka usayimi njalo inkunzi enkomo eGcuba egwaza beyifuduka kudala Senkandla mnganami lapho khona amakhaya angahlula ngoma. Uma ungakholwa lokho yazi njani. Uthi gibela ibhasi la ngakithi lelo libhala ukuthi asiyodlala ushamile. Uyokutshela nenjani. Ngisho ngiphelela lapho kanjalo ntanga zamashinga phela mina ngandile ngemlomo ngengoma nje kuphela bonke abantu balazi. Yedlula kanjalo lapho umila ngabona ukuthi ngifoko kodwa